Akudala. Yakhumbula ukuthi yini inkunzi embungulu. Yakhumbula lokho. Fanele sikukhumbuleke lokho. Insizwe engekho sezalala. Hlale sikhumbula singalenzi iphutha. Ngoba izona namanje masambe ezisikhathile ezisiqoqeza. Singalenzi iphutha. Sengithi ngifuna ukukhuluma nje leyo ngoma kuphela. Yasho ngiphi imbike sekutheni lokudlula. Hoybegela! Hoybegela! Huskupe hogelo! Ahogelo! Huskupe hogelo! Ahogelo! Humusi hogelo! Ahogelo! Hundogo hogelo! Ahogelo! Hisiza hogeles! Asogeles! Makanya hogelo! Ahogelo! Makobi hogelo! Ahogelo! Hoybegela! Hoybegela! Hasidota! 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 Hasidota!